Masibingelele kuseni kuyisabatha. Isabatha lesikhumbuzo ekuseni namhlanje kumhla ka-18 December. uThabo Sambothi lo ubingelelayo ohlelweni lethu Thuthuka eNazaretha. Namhlanje siyazi ukuthi sizongena esikhumbuzweni seNkosi iLanga. Ekushoneni kwelanga langesabatha namhlanje singena osukwini lokuqala. Kuyisikhumbuzo ke sihamba nomfundisi uJS Mhlongo okuyena esizobe sinaye esilekelela esicathulisa njengomuntu okwazile ukuthi akhulele eKuphakameni olaziyo ilanga bake bathi ihuka likaMahilela uma selibongelwa. Mfundisi siyabingelela ekseni kuyisabatha. Ake ngibingelele ngesiqubulo sasezulwini sithi mini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Ngibonge kakhulu namhlanje ukutholakala ngila sikhumbula inguqunguqu Nkosi iLanga phuma sikothe nabothali abahangula. Siyabonga Mntaka Sambothi. Mfundisi weNkosi, umfundisi njengomuntu okhulele eKuphakameni, umfundisi njengomuntu owazi iNkosi iLanga, mhlawumbe ungasipha nje i-background yakho nelanga mhlawumbe nokufika eKuphakameni ukuthi nifika kanjani nje kancane ukuthi umfundisi kuyephi ekhaya. Umfundisi uMhlongo lo ongokuzalwa phansi kwenhlangakazi endaweni yakoSiyane la izalelwe khona. Ukuhlangana nobuNazaretha ke kona kube ukufika kwaBhombela endaweni yakithi enhlangakazi wehlela kithi la afika khomba inkomo khona isesibayeni wathi lenkomo iyosengwa nominini ngoJanuary mayfika kwase kuqala kuyenzeka wesiyaphenduka ke ugogo ozala ubaba intombi yakanzama yayisiwa iNazaretha kwaze kwafika isikhathi sokuthi sizalwe nathi mase sizelwe ke ngenhlanhla ngesikhathi sesizelwe nako kwenzakalayo kwabo ukuthi kufanele noma wami intombi yakanzobo iphenduke ibe iNazaretha no anti ababili baphenduke bayeNazaretha balandele ugogo intombi yakanzama makushona uma ke ukuze umuntu afike eKuphakameni kulapho khona athe meshona kanti kuzongena ubungoma komunye woma umncane bami uMazungu mengena ubungoma base bexoxo anti ukuthi umama ungena ubungoma yayisithi iNkosi iLanga ingane yehliseni ngeke zikhule kahle leingane uma kungenzeka ukuthi ziyaqhubeka ihlala nesangoma mezidla ukudla sangoma izokufa kulapho ke sabuyela khona emzini waseKuphakameni ngokululekwa iNkosi iLanga safika sahlala endlini ukuthi isesikoleni elapha phezulu sadlulela esipholi akukhona ngahlalanga khona ngenye indlela ngiyawazi u14 ngiyawazi u25 ngiyawazi u23 ngase ngikhulela ke ngaphakathi esipholi isikhathi esiningi iloko ke okwadala sibele eKuphakameni ungena esikoleni nje Shembe Memorial sangena ngikhokhelwa yona iNkosi iLanga ngisho nokudle besikudla bekulethwa yona isondla siseKuphakameni yiko lokho kwafike kodala ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlale eKuphakameni. Kushuthi mfundisi sihlangene nje la uzokhuluma hayi inzwabethi makuthiwa nje kufana nami mina ngikhuluma inzwabethi mangikhuluma iNkosi iLanga ngizange ngilibone ilanga wena ukhuluma ngelanga elanilanda ekhaya lanibeke eKuphakameni. Yebo ngikhuluma ngelanga elasilanda emzini wakithi ekubalekeni sibalekela ukuthi ngeke sidle ukudla okuphekwe isangoma ngiyafisa kucace lokho inkulumo yelanga ngeke leingane ziphile mazidla ukudla okuphekwe isangoma sase sibuya ke siyohlala eKuphakameni sagcina sesihlala unomphela ngenye indlela ke indaba kaShembe icala kugogo ozala omkhulu intombi yakaXulu bisilandela kuManzama ilandele nakukhokho ukhokho mesezohamba emhlabeni ushiya isibusiso umi phezulu kwentaba inhlangakazi ubheke okhalweni lakithi uthi bonke abayolandela lo buNazaretha imizi yabo yobamkhulu yoba ngangumzwa komavumengwaneni sahlala ke lapho ngangokuthi umkhulu wami usiyewu ozala ubaba wathi uma sekushonekela intombi yakanzama engiyishoyo iNkosi iLanga yayisibuza ko-anti ukuthi ubaba wena uyafuna yini ukuganwa wesiyavuma umkhulu mebembhalela yayisithi iNkosi ke kulungile ngizomtholela intombi wabiza intombi zaze zantathu
esithathu kwabe yakamakhanya entinyane eyathi mifika wayesethi ke hayi lengane ingakwazi ukuhlala nomuntu omdala wayeseyaganwa ke umkhulu intombi yakamakhanya entinyane okuyona njengamanje kubo kuyona abasele babili abakhona ukhona ubaba omncane noAnti ushadele kaThusi uMhlongo kaThusi bakhona ikona ke okodwa sihlale eKuphakameni sakhula ke eKuphakameni sakhula izingane eziningi zazo oswidi bathola koyise uma beqhamuka emsebenzini thina siqale ukuthola uswidi sumukela inkosini iLanga mayothiwa sifike sihlale eduze kwayo nabantwana bangaphakathi okwamakhosana namakhosazana ngaphakathi sikhule sifike sihlale eduze kwayo isamukelise ngiyakhumbula ukuthi sasike sifike mhlambe su5 size eduze kwendle emhlophe sidlale aphume lapho angasixoshi nephuma athi sondelani labantu abami bese siyasondela eduze kwakhe ebese ehamba nathi ayokoma phesha kwethi room emzini waseKuphakameni kwakhona indawo okuthiwa isesitini lesibovu la kwahlala khona amakhosana wodwa inkosi iLanga mengithi amakhosana ngisho amadodana wefika lapho mema lapha phesheya ngaseyitolo kuthi uwatha guqa wonke umuntu ebese eqhweba kunyakaze bonke abantu meqhweba ebese khomba ukuthi ukhombe esitolo bese kuwela ubaba uNhlanzi okuyena wayephethe esitolo mefika ngithe sasu5 mhlambe sihamba naye wefika mhlambe athathe 12 wamakhekhe methatha 12 okwakwenzeka ke kunye wethatha 12 siyothi mase sifika la ibeke khona isihlalo everanda endlini emhlophe sifike sokukhona abanye abawu7 amakhekha wabe asanele sonke yile umpilo ke esiyiphilile emzini waseKuphakameni kuningi esikubonile ngifuna ukulungisa la hey angilazi iLanga mengithi angilazi ngichaza ukuthi kwangeyena umkhulu lo ofana nomkhulu abanye kwangena ubaba ofana nabanye obaba angimazi ngoba ngikhumbula ukuthi noma ngangimncane kodwa wawukufike ngelinye ilanga emhlophe etheqwa ngelinye ilanga umfice ensundu ngelinye ilanga umfice ngomunye umbala kanjalo ngisho nezinwele zayishintsha akekho umuntu ongathi uyamazi ngoba wayishintsha shintsha ngakho ke ngithi akekho wazi lo umuntu wasezulwini Mfundisi Mfundisi uma ukhuluma kanjena thina mina nje indaba yeLanga umuthi nanihlala mali eduze kwalo malothiwe linipha amaswidi mina nje ngikhule ngalesikhathi uthi mawuthi ubuza abantu abadala ngeLanga kuthiwa ha kwangelanga manje le nto igcine yenza ukuthi kuba ushembe nje osabe lo shembe lo ayikushuthiwa ushembe wayengabathanda abantu kwakushembe onjani ngoba manje abantu abaxoxe lento ukuthi hawu kanti ushembe wayibuye anipha amaswidi ushembe nanibuye nihlale naye mayothiwe akwangathi nje into ababeyisha abantu uLanga uyazi ngaze ngasizwa kakhulukazi umuntu eseqale sezwa amakhasethi hawu kanti ubabiLanga inkosi eyikhuluma kanje kwaphinda futhi kwayincwadi lezi yakhumbula incwadi kaAdvocate Mnyandu isabhaliwe ise nebinding ingakabi lokho kuyiyona namhlanje umuntu waqala ke wafunda intshumayelo zenkosi iLanga kwayimake umuntu eba neunderstanding ukuthi iLanga laluhlobo luni kanti lo muntu ngoba mawusufunda encwadini lethi intshumayelo zenkosi iLanga kaAdvocate Mnyandu uyathola ukuthi cha iLanga likhuluma indaba kaNkuluNkulu nje la manje lento nje ukuthi nje uthi mawuthi uyabuza kuthiwa awulali ngafakwa ubona hayi labantu yingoba mhlambe babengezwe malikhuluma ngoba akakutshela umuntu ukuthi iLanga lasifundisa ukuthi iLanga lasifundisa ukuthi mina